Mabandza, umelusi ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Sabatha ibenhle wakongcwele. Isihloko sale nkonzo sithi onke amakholwa akabuyele kuJehova yedwa. uHezekeli 3:16-19. Ndodana yomuntu, ngikuqoke ukuba ngumlindi kuyo indlu yakwa-Israyeli. Ngakho uyakuzwa izwi eliphuma emlonyeni wami, ungixwayisele bona. Uma ngithi komubi uyakufa nokufa bese ungamxwayisi endleleni yakhe embi ukuba umsindise, uyakufa ngenxa yezono zakhe, kodwa igazi lakhe ngiyalibiza esandleni sakho. Kepha wena uma umxwayisile umubi kodwa akaze akuyeka ububi bakhe nendlela yakhe embi, uyakufa ngenxa yesono sakhe, kodwa wena usindisile umphefumulo wakho. Amen. Uma uNkulunkulu ekuthuma ukuba ubuyisa abantu endleleni yakhe, abantu abakwemukeli abatshelwa khona, kunalokho bavele balwe nawe ngezindlela eziningi, abanye bazame nokukubulala. Kodwa yena uNkulunkulu usuke ebheke ukuba wenze lokho akutshela khona, ukuthi leso simo siyingozi engakanani kuwe, indaba yakho leyo. Lama vese engiwafundile ngawanikwa indilosi, ingitshela ukuthi uma uNkulunkulu ekuthuma awukwazi ukuba nezaba zokuthi kungani ungeke wenze umsebenzi okuthuma wona. Uthi lo muntu wasezulwini akakho umuntu owake wathunywa nguNkulunkulu wangaba isitha sabantu, ngoba basuke befuna ukuba ubatshele okuthandwa yibo, hayi okuthunywe nguNkulunkulu. Njengoba sizwa kule ncwadi, uNkulunkulu akakuncengi, kodwa ubheke ukuba wenze lokho osekuthume khona, engendaba nokuthi abantu balwa kanjani nawe. uHezekeli 2:3-6 uJehova uthi, ndodana yomuntu, ngiyathuma kubantu bakwa-Israyeli, ezizweni zamambuka ezihlukileyo kimi. Wena ungabesabi namazwi abo noma afana nameva kuwe, ungapheli amandla ngenxa yobuso babo. Uyokhuluma amazwi ami kubo, noma ngabe bayalalela noma bawashaya indiva, akusho lutho, ngokuba bangabahlubuki. Vula umlomo wakho udle engikunika khona. Amen. Lesi simo umprofethi uHezekiya owayebhekene naso, zonke izithunywa zikaNkulunkulu ziyabhekana naso. uJeremiya 6:16-20 uJehova uthi, yimale ezindleleni nibone nibuze ngemikhondo yasendulo, ukuthi ikuphi indlela enhle nihambe kuyo.
niyakufumana ukuphumula kwemiphefumulo yenu, kepha bathi asikuhamba ngayo. Ngase ngibeka abalindi phezu kwenu, ngathi lalelani ukukhala kwecilongo, kepha bathi asikulalela. Ngalokho zwanini nina zizwe, wazi wena bandla ukuthi kuzokwenzekalani kulabo bantu. Yizwa wena mhlaba, bheka ngiyakwehlisela inhlekelele phezu kwalaba bantu, ngokuba abalalelanga amazwi ami, nomthetho wami bawulahlile. Amen. Leso sima isithunywa zikaNkulunkulu ezasibhekene naso, namanje nathi sabhekene nalokho ukuthukwa ngazo zonke izinhlanga. Kodwa asikwazi ukuhlehla, ngoba uthi uShembe bese thina inkosi ijoka lemphefumulo yethu. Savuma salethwala, singephinde silithuke. Lingokuphila kwemphefumulo yethu, liyindlela yemphefumulo yethu. Noma siphila, noma sifa, singephinde silithuke. Amen. Njengoba ngikhuluma indaba kaNkulunkulu nje, ngithuka ngazo zonke izinhlanga, kodwa ngethemba yena uNkulunkulu ongithumile. Njengoba esho ku-Isaiah 54 verse 17 ethi, asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela. Uyakuluvimba lonke ulimi olukuvuyelayo ekwehlulelweni. Lokhu kuyifa lezinceko zikaJehova nokumela kwazo okuvela kimi. Amen. Ukuthi ngingumlindi kaNkulunkulu ngiqonda kahle. Ngo-2005 ngathola ucingo engangibizwa ngumthandazi ezweni lakwaMthetho, naye ongumthetho. Uma ngifika ekhaya lakhe wabe esethi uthunywe inkosi ilanga kimi, ithi angisiphathe kahle ngoba ngingumholi wamaNazaretha. Angaqonda ukuthi le nkulumo ichaza ukuthini, kodwa lokhu kukhuluma ngafike ngakutshela umnewethu umfundisi uMpanzi. Wabe sethi umnewethu singayivezeli imoto le nkulumo, ngoba sazi ukuthi isho ukuthini. Kwathi ngawo 2005 ngaya futhi kulo mthandazi, ngiyombuza enye into eqondene nalokhu kukhuluma. Sathi sahlala nje phansi, umthetho wabe sethi asiguqe. Nakho kungena ingilosi, sabe sesiguqa, kodwa mina angiyibonanga le ngilosi. Le ngilosi yafika yakhuluma okuningi okufanayo nalokho okwakukade kukhulunywa ngumthetho. Ngo-June 2006 kwafika futhi ingilosi engingazi noma kwakuseyiyo yini le eyayifike ngikwamthetho. Yona yahlala nathi kuze kube manje. Ngo-2010 yafika yakhuluma amazwi akhulunywa ngumthetho ngo-2005. Yathi uthi uShembe ubaba ilanga ngithume ebandleni lami, bese ngimakhela ibandla likaJehova. Kuleli bandla ngibuyisela abantu endleleni eyiyo yokukhonza uJehova. Ekushumayeleni kwami ngithathele ezimfundisweni zeBhayibheli nasehlanganweni zamaNazaretha, ngilandele nasezimpumelweni zikababa omkhulu. Kodwa ngenkathi ngiphuma kuleli bandla umthetho ngamshiya kulo esengumvabile. Angazi noma usaphila yini. Ngale nkulumo ngiqondisa lamanga ayaye avele kwabanye amaNazaretha ukuthi ngashiya ebandleni lami ngoba ngangisina isikhundla sokuhola ibandla. Uma abantu bekuzonda bavele bakwakhele onke amalungu bezama ukukususa emsebenzini kaNkulunkulu. Kusukela ingilosi ifikile ngo-2006 ngamtshela ubaba uthini ngobukhona bale ngilosi, ngoba ngangaqondi inhloso yayo. Ngabatshela bonke abafundisi ababengiphethe ukuthi ekhaya ngifikelwa ingilosi. Kwathi sekungu-2010 ngamazisa nomfundisi owabe esengiphethe ngale ngilosi efika ihlale nathi. Nebandla lasePinetown salitshela ngoba le ngilosi yayisiyenza umsebenzi omningi ngenkathi ubaba uthi ngisebambile. Uthi-ke uNkulunkulu uma ekuthuma ukuthi utshele omubi ukuduka kwakhe bese wena ungakwenzi lokho, uyamjezisa lowo owonile, kodwa igazi lokona kwakhe alibuze kuwe.
leyo indlela uNkulunkulu osebenza ngayo noma kubani omthumile. Nami ingilosi yafike yangivulela lencwadi yangeluleka ukuthi kumele ngazi ukuthi uma ngingasakwenzi engikuthunyiwe uNkulunkulu uyongibeka icala. Mhla ka-26 March 2011 yafika futhi lengilosi enqoba izitha isizongigcoba ubupristi. Yafunda incwadi kaZakhariya 3 verse 1-6 lapho umprofeti uZakhariya echaza ngesibonakaliso owaba naso ngompristi omkhulu ogama lakhe nguJoshua owayemi phambi kwengilosi embethe izingubo ezingcolile. Le ncwadi ithi ingilosi yabe isithi kwababemi phambi kwayo, "Mkhululeni uJoshua izingubo ezingcolileyo." Yaqondisa kuyena yathi, "Phela ngithethisile kuwe ububi bakho, ngiyokwembathisa ezobukhosi." Yabe isithi mababeke isigqoko esihlanzekileyo ekhanda lakhe, bamembathise izingubo. Ingilosi kaJehova isemi phambi kwakhe. Ingilosi kaJehova yagomela yathi, "Usho kanje uJehova Sebawothi uthi, uma uhamba ngezindlela zami ugcina inkonzo yami, uyakwahlulela endlini yami ugcine amagceke ami, ngiyakukunika ukuba uhambe phakathi kwalaba bantu abemi lapha." Yaqhubeka yathi, "Ake uzwe Joshua umpristi omkhulu, wena nabangani bakho abahlala phambi kwakho, bhekani ngiyakuveza inceku yami uHlumela. Ngokuba bheka itshe engilibeke phambi kaJoshua kukhona amehlo ayisikhombisa etsheni elilodwa. Ngiyaqopha uqoshwa kwalo, usho uJehova Sebawothi. Amen. Kwathi sifundele encwadi ingilosi yabe isithi kimi, kumele uqonde ukuthi lo Joshua umprofeti uZakhariya owaba nesibonakaliso ngayo kwakunguwe. Usukhunyuliwe izingubo ezingcolile, wathethelela zonke iziphambeko zakho. Yabe isingigqokisa umjiva wompristi omkhulu, isifaka isigqoko esimnyama ekhanda njengoba kubhaliwe eBhayibhelini. Yaphinde yathi, "Leso sibonakaliso sikaZakhariya namuhla siyafezeka ngawe. Yazi ukuthi konke okubhalwe kule ncwadi sekuphezu kwakho." Amen. Le ncwadi ingelosi ihlale ingikhumbuza ngayo ukuthi ngingulowo mpristi kaJehova uZakhariya owaba nesibonakaliso ngaye. Ngakho ngavumi ukusatshiswa ngabantu ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Kodwa ibandla lamaNazaretha lihlale lingithuka lithi ngifake izingubo nesigqoko sikaShembe. Ngakho-ke ngizenza uShembe. Kodwa yonke imijiva efakwa nguShembe kanye nesigqoko, imijiva eBhayibhelini ebekelwe ukugqokwa ngabapristi abakhulu. Angazi-ke noma ukuze amaNazaretha abone ukuthi ngingumpristi kaJehova ngempela, bafuna ngigcotshwe yibo yini ubupristi. Sesihlale ingilosi iminyaka engaphezu kwe-15. Ngaso sonke isikhathi isifundisa ngoNkulunkulu nombuso wezulu. Njengoba ku-Exodus 23 verse 20 uYahuwa abantwana bakwa-Israyeli wabathumela ingilosi, nakithi lokho usekwenzile. Abantu abafuna ukukholwa kweqiniso, bengaba ngamaNazaretha noma bekuyiphi inkonzo, ngiyanxusa ukuba bazolalela izwi phezu konke, ngoba akukho lapho okwamanje okunengilosi kaYeshua evela ezulwini ukufundisa abantu ngokugcinwa komthetho kaNkulunkulu. Mina ngakhulela ebandleni lamaNazaretha. Ngaso sonke isikhathi ngangishumayela ngoShembe. Kodwa kwafika yena uShembe kimi wathi, "Ngiyabonga wonke umsebenzi owenzile kumela uShembe nebandla lamaNazaretha. Kodwa manje usuthunywa ukuba ushumayele ngoYahuwa, ufundisa abantu ngokugcinwa komthetho kaYah. Usuyofundisa abantu ukuthi bonke abaprofeti kuhlanganisa noShembe umhlaba bawufundisa kanjani ngokukhonza uYahuwa ukugcina imithetho yakhe." Kulesi sikhathi uYah uthumele umprofetikazi uSister Celestial
ukuba abuyisele bonke abantu endleleni kaNkulunkulu. Mina ngaso sonke isikhathi ngiyazilalela izinjumayelo neziprofeto zikaShembe noSister Celestia, ngoba ngiyazi ukuthi kulesi sikhathi ibona abayilizi loPhezkonke. Njengamanje ukuzwa ukuthi uthini ngalesi sizwe sanamuhla uyokuthola kumprofetikazi uSister Celestia. Njengoba sihlala nengilosi singamaNazaretha, sengiyazi ukuthi ngokwasezulwini awukho umehluko phakathi kobuNazaretha nobuKristu. Manje sonke silandela izimfundiso zikaMoshe ezavuswa nguShem. Sihlale nengilosi kusukela ngo-2010 isifundisa ngokukholwa okwamukelekile ezulwini. Ukukholwa okuzokubonisa umbuso wezulu kunye. Kodwa uNkulunkulu uthuma isithunywa sakhe ukuba sigcizelele kuleso sono esidlangile kuleyo ndawo. Indlela ama-Americans amhlubuke ngayo uJehova ayifani nokwenza kwalapha eSouth Africa. uNkulunkulu usekushile kaningi ngoSister Celestia ukuthi e-Afrika, ikakhulukazi eSouth Africa, isono esikhulu sabo ukuthwala. Abantu bathwalela ukuceba. Uma bengabafundisi bathwalela ukuba namabandla amakhulu ukuze bacebe, babuye bazidumise kuthiwa bangonkulunkulu. Ngumuntu obuswa ngumoya we-beast system kuphela ongazilinganisa noNkulunkulu. Ukuthi umuntu ubuswa inhloboni yomoya, umfunda kuyizenzo nasolimini lwakhe. Uthi-ke uSister Celestia uthi lo moya wokuthwala uyabusa kakhulu kubafundisi eSouth Africa. Indlela uSister Celestia ochaza ngayo imikhuba yabantu abathwalela ukuceba nodumo lwezimangaliso iyethusa kakhulu. Abanye babulala amalunga ebandla babagcwele epulpit khona esontweni. Angazi ukuthi umuntu obuswa umoya we-beast system ushunyayezwa kanjani. Konke ukukholwa uJehova kulesisekelo esisodwa okungukuhamba ngezimiso zakhe njengoba zisemthethweni elishumi. Ngaphandle kokuhlale ufunda iBhayibheli ngeke uze wazi ukuthi ukukholwa kuyini futhi kumi kanjani. Uma uthi ungumlandeli kaYah